amaproject amaningi. Uyayithola igesi tanga unfortunately tanga asikwazi tanga ukuziprepare abantu abayemsebenzini abakwazi ukuprepare yangithola ukuzilungisela abaya esipanini yangithola abantu imisebenzi like esebenza ngemisebenzi government angizothini imisebenzi le esebenza umsebenzi government ukuthini ukufeza isithembiso sabo even noma ugesi uhambile bathe ugesi ngikuhambe mele basipha ama generator sibone ngathi ugesi awuhambanga ukhona uyangithola you get my point mara nje yampeka government nje government asiphi generator yeah imali bayiphi imali khona yeah imali bhaya ntwana imali ningi nje yami bangabona babafunda lo nawo ama 350 banipha 350 kahle temancane awumize malema wathi makuzophatha yena uholiswa ubani mayo Ramaphosa no malema ikubeka phansi beyoholiswa ubani beyangakasiphathi unamanga ngithola mose ukuthi uyosiphatha wathi yena if awuspan but no grade 12 uyohola if nebhatshela awuspan uyothola imali le mali beyophuma ezi ukuthi namanje bangayenza lezi zinto ezina kanjani tanga ukuthi government inemali lot of money tanga it's man corruption man ndoda uyangithola some of these I think it's embezzlement.